Bafowethu, ninjani? Sengibuyile futhi la. Eh ngiyacela niqhubeke nisubscribe. Ngicela niqhubeke nisubscribe ku-free. Niqhubeke nifollowa na ku-TikTok. Cela sikhulise le channel. Ngiyanibonga nina esenikwenzile lokho. Nina ningakakwenzi ngiyanicela nikwenze. Bafowethu bengibuka lana indaba. Uminister la uKubayi eh usekhulume amagama abonisa sakusongela iMarch and March. La khona aveze ukuthi uma kuzoba nento ezokwenzeka nge-30 June eSouth Africa ewukuphula umthetho noma mhlambe kube ne-chaos of some sort, uthi kuyobhlenywa i-March and March. Niyawezwa lamagama okusho ukuthi manje noma kungathiwa i-March and March into ezoyenza nge-30 iyenza according to the law, ilandela izinto ezi-under i-law. Kusho ukuthi noma yini eyobe yenzeka kwezinye iy'ndawo, even lapho eyobe ingekho khona i-March and March, uma nje kuyoke kwenzeka i-violence kuphula umthetho, i-March and March iyothwala lawo macala. In short, i-statement sakhe sisho njalo. Niyayibona yini lento ukuthi uhulumeni useqalile wenza ama-threats. Iqale ngaye umama u-Angie Motshekga uma ngabe ebuza ukuthi i-March and March kahle kahle yini lena ezimisela ukuyenza nge-30 June, ngoba uthi Angie ngendlela ayibuka ngayo ubone ngazuthi i-March and March ihlele i-violence ngalelo langa la nge-30 June, ihlele ukuphula umthetho. I-March and March ayikaze ikhulume nge-violence, ayikaze ikhulume ngobunhlobongela obuthile ezobenza ngalelo langa. I-March and March nje ithi ikhuthaza bonke abala eSouth Africa ngokungemthetho ukuthi by 30 June engakashayi in short u-30 June babe sebahambile uma bela eSouth Africa ngokungemthetho. Yayibona. Kodwa ke manje umama nje Motshekga noma nje uhulumeni angikubeka kanjalo ufuna ukwazi ukuthi yini le abazoyenza be-March and March uma lama illegal foreigners engahambanga. Okusho kona ukuthi umama Angie Motshekga unayo into ethi kungenzeka lama foreign nationals angahambi. Kungenzeka uhulumeni wase South Africa futhi nje uyayizwa inkulumo yakhe ukuthi ithi ayikho into abazimisela ukuyenza behulumeni ukuqinisekisa ukuthi bayahamba abangenamaphepha kuleli zwe. Kunaloko babheke ngapha kwi-March and March ukuthi yini izimisela ukwenzani, ngoba mangabe nizokwenza izinto ezithile sizodila nani. In short, uhulumeni now ubonakala estanda against ama-South Africans. Why ngiloko ngithi ama-South Africans? Angithandi kakhulu ukuthi i-March and March uma ngabe kunama-threats of some sort noma izinto uhulumeni abonakala esongela ngazo abaholi be-March and March, mina ngendlela engibuka ngayo uhulumeni usongela abantu base-South Africa. Kungani ngisho kanjalo? Ngoba lama sentiments noma le ndlela abaholi be-March and March abakhuluma ngayo nabazizwa ngayo, bakhulumela abantu abaningi kabi eSouth Africa, okuwukuthi abanye abakwazi ukukhuluma ngale ndlela i-March and March ekhuluma ngayo. Therefore yingakho ngithi uhulumeni uma ngabe uthi uzostanda against i-March and March, shothi uzostanda against ama-South Africans. Lento ke ithini ke? Angisiyo umuntu okhuthaza i-violence, angisiyo umuntu okhuthaza umhlobongela, kodwa engisho ukuthi abantu base South Africa, mina njengomfuka Mkhonza ngithi i-4 November 2026 bezithuba elikahle lokuthi sidile nalo hulumeni. Mina ngibona kuyi-option ebetter yokuthi sidile nalo hulumeni nge-4 November kulonyaka. Yayibona? Because manje uma ngingakhuluma enye into kuyothiwa ngithe. I know ukuthi abantu ba South Africa ba capable for izinto ezithile ezokuphula umthetho. Angifuni ukuthi ngize ngiye ngapho, kodwa ngithi nje ma South Africans, mina isolution
ngokwami yi-4 November 2026. Thina njengabavoti kula ezandleni zethu ukuthi sikwenze kwenzeke lokho esikufisayo ngaleli zwe. Yiloko nje engifisa ukusho. Ake niphawule-ke nithini-ke ngale iy'nsongo ezibonakala soloko zivela ziqondene nabaholi be-March and March zivela kuhulumeni. Nithina ake niphawule ngalo umfoka Mkhonza lo sihlangane kuma-comment. Thank you so much.